Umkadli we-Kaizer Chiefs u-Ashley Duprez ugcizelela ukubaluleka kokushintsha kwemiqondo kubadlali bamakhosi uma bezodlala imidlalo ye-league, okungafani nendlela abadlale ngayo ku-Nedbank Cup. Yize i-Chiefs ikhombise ukubukeka kahle emqhudelwaneni wezinkomishi, ishaya amagoli angu-12 emidlalweni emini, yaphinde yathola indawo kowamanqamu lapho izobhekana khona ne-Orlando Pirates. Umkhankaso wayo we-league awubanga nomphumela omuhle njengoba besashaya amagoli angu-24 kuphela emidlalweni engu-25. Ukubuya kwabo kowandulelo wamanqamu behlula iMamelodi Sundowns kukhombisa ikhono labo uma begxilile emqondweni njengoba kusele imidlalo emihlanu ye-league. UDuprez ukholelwa ukuthi ukungaguquguquki kanye nesimo sengqondo esihlangene kubalulekile ekuthuthukiseni imiphumela kanye nokuqeda isomiso seqembu kusukela ngesizini ka-2014-2015. Njengoba i-Kaizer Chiefs ilungiselela ukubhekana ne-Marumo Gallants, ihlose ukuqeda kwi-top 8 ngemuva kokuphuthwa isizini edlule. Njengamanje isendaweni esishiyagalombili, leli qembu lizimisele ngokuthi lingagcini ngokuwina i-Nedbank Cup kuphela, kodwa liphinde lingenele umqhudelwano ukuthatha i-league ngomuso.